Asibingelele sibamukele kana ke ingosi yamaphupho kwi-channel yakho enkunqa phambili kulethela amaphupho ngokwehlukile amaphupho anezincazelo ezinempilo ephinde ulethelwe nalendlela ongakwazi ukuthi uyisebenzise ukunqanda lawo maphupho noma ukunqanda lemkhokha engahlikwehle nenqanda amaphupho noma ukudonsa ngoba sometimes amanye amaphupho asho izinto ezinye but ke now we have to pray ukuze into lezo usuyibonile zenzeke noma kuba ukuthi kuyizinto ezingikwazi ukuthandaza ukuthi zingenzeki igama uqolana pastor weningi setha ke inkosi yamaphupho hamba kunye nami la ngelithi iphupho loqala iphupho lokugeza uphupho ugeza noma uphupho ugeza nje kusho ihygiene kusho ukuthi uzama ukusihlanza noma ukusigeza isisusa ukungcoliswa kusemzimbeni yakho kodwa uma uphupho ugeza lokho kusho i-purification kusho i-cleansing kusho impilo enhle ngokusibonela uma umuntu egula bese ephupha egeza ethatha ibhava lokho kusho ukuthi uNkulunkulu nomveli nqanqo uzoletha ukuphila uNkulunkulu uzoletha ukululama kumuntu lo muntu lo izosinda lokulo sokumbambile kodwa ke futhi ukuphupha ke ugeza bese kulowo muntu loyo achamele lawo manzi sokugeza kusho ukuthi kunesitha kunenkinemi ekubhekile ekufakela amehlo so futhi uma uphupha kugeza lokhu ngasho noma kuyisimboli ye-transformation ezoba khona inguquko enkulu ezoba khona empilweni yakho so wena watch the space izinto zizohamba kahle empilweni yakho kodwa futhi uma kungenzeka uthola ukuthi uphupha ke uyageza lokho futhi ungasho noma ukugeza amanzi ashisayo lokho kusho ukuthi uzolahlekelwa ubuhle futhi kusho ukuthi awukho comfortable noma ube comfortable kusho ama-problems akhona ama-troubles akhona kusho ukuthi uzolahlekelwa nawo ubuhle empilweni yakho kanti futhi uma ubugeza emanzini ayagelezayo kusho ukuthi kuzoba nenkinga noma kunenkinga zobuthakathi endlini noma emzini wakho futhi uma ngizeke uphupheke ukuthatha ibhavu ngokugeza emanzini clean ahlanzekile lokho kusho ukuthi uzoba ne-prosperity uzoba ne-long life uzoba ne-good health futhi uzoba ne-progress empilweni yakho kodwa uma uphupha ugeza emanzini angcolile kusho ukuthi noma kuphawu ukuthi impilo yakho isesimeni esingafanele njengamanje isesimeni esingalungile esingekho right kodwa uma uphupha ugeza unomuntu njengoba ngilona kuphawu kuhle usho kunomoya uyamene nawe omubi so ithathandaza ithi kuyintando fast for 2 days senza amahubo 107 verse 20 mahubo 51 mahubo 102 noma mahubo 118 nakanjani uzokwazi ukuthi unqobe iphupho lesibili uma uphupha kubona ilwane esikhuniwe fast ngomakela noma iboshiwe iphupho leli lisho ke ubunzima lisho i-hardship lisho ama-troubles ilwane ezifaswe ngamaketango zisho amandla azama ukubamba ukuholda back so lokho kusho ukuthi kuzoba nezinto noma kunobuthakathi obukhona within your household noma ke la uhlala khona umzini uhlala kuwo ubuthakathi lokho ukumelana nenqubekela ke phambili uma njalo uphupha ke ubona ilwane emaphusheni kusho ukuthi izinto zakho zizovaleka futhi uzobanjwa ukugula nane-poverty ingahlekeli kwengama kodwa ke ungakwazi ukuthi ke ubike kuNkulunkulu noma kumveli nqanqo ukuze ke ukwazi ukuzomelana lezi lezi ezivala inqubekela phambili ne-progress yabo empilweni yakho iphupho lesithathu uma uphupha ukuthandaza iBhayibheli lithi isithandaza singanqamuki noma singaphezi so uma ukuthandaza lokhu kusho noma ubona njalo uthandaza kusho ukuthi umuntu ohlezi eqaphile isimo sempilo yakhe uma uphupha ukuthandaza kusho uthandaza ukuqinga amadolo ngamveli nqangi lokho kusho ukuthi izifiso zakho zizofezeka ngolunye usuku duze kodwa uma uthandaza ephusheni kusho ukuthi futhi uzoba ne-support yomoya ongcwele kuyinkinga onazo njengamanje zikuhlasela uma ubona ke umuntu unceku kaNkulunkulu ithandaza ephusheni kusho lokho ngenzeka kunomuntu oyinceku ongahlekelela isibusiso empilweni yakho kodwa futhi at the same time kungaphinde kube isayini ukuthi uma lo muntu lo umbona ethandaza ufuna ube kude naye ngoba ngenzeka ukuthi uzocontaminate uzokungcolisa so you must stay away from umuntu loyo kanti futhi uphupha ukuthandaza lokho kungasho ukuthi inkinga obhekana nazo ngobhekana nazo njengamanje sizokwazi ukuthi ke sixazululeke
ngomkhuleko. Ukuthandaza kusho ukuthi noma uyiphupha njalo uthandaza kusho ukuthi kunama-temptations afuna ukuza kodwa ngenxa yomthandazo angeke aze akubambe. Qhubeka uma ukuthandazela abanye abantu lokhu kusho ukuthi uNkulunkulu unobizo likaNkulunkulu uthola isebenzele wenza umsebenzi kaNkulunkulu. Qhubeka ufunde amaHubo 18 noma amaHubo 27 noma ufunde uLuke 22 verse 31 bese uthandaze for 7 days fast from 6 ekuseni kuya ku-6 ntambama. Ungasebenzisa ku-Act noma ngezenzo 1 nezenzo 2 noPsalms 118 noma ke kwabaseFilipi noma Philippians 4 verse 6. Iphupho lesine uma uphupha imvula ungakwazi ukuthi uthole nje incazelo zemvula. Imvula isho ukuthini? Ungahamba uvule lapho James 5 verse 18, Leviticus 26 verse 4 no 1 Kings 8 chapter 18 verse 41 to 45 abachaza ngela ukuthi imvula isho ukuthini. La imvula ichaza inala, ichaza ukuchuma, uba nethelo ukuvuna noma isikhathi sokuvuna esisha. Uma uphupha imvula ikunetha lokhu kusho ukuthi noma kunetha uzube manje kusho ukuthi kunezinto ezivulekayo empilweni yakho, kuza ama-solutions empilweni yakho. Futhi uma kuzizwe ujabule emva kokunethwa lemvula lokhu kusho ukuthi-ke uhlanzekile futhi ugcwalisiwe wena empilweni. So futhi noma imvula ephusheni ingakutshela ukuthi wena usesikhathini lakho uzobuyela back to where you were empilweni. Kusho ukuthi uzobounce back empilweni. Ngokwesibonelo uma unethwa imvula noma imvula idliva kunenza kusho ukuthi uzoba ne-internal peace, kusho futhi upatience onayo. Kwesinye isikhathi ama-thoughts emvula angasho ukuthi uNkulunkulu uzofulfilla whatever that you were praying for noma into kade uyithandazela noma uyifisayo. Futhi mhlawumbe izimvula ziphinde zisho ukugqilizwa noma ukudedelwa kwamanye ideas kwezinjongo nanokuthi ukudedelwa kwe-healing upon your life. Ezinye izinto ey'balulekile lapho kungaphinde kusho ukuqala kwempumelelo empilweni yakho. Ukubona imvula enamandla ephusheni kungasho ukuthi iy'busiso ey'ningi ezivela kongasekho noma ivela kwimvelo enqaba. Futhi imvula ingaba i-sign prosperity, ingaba i-financial gains noma ye-happiness. Uzoqala ukubone ukushintsha kwezinto, ukubone iy'nguquko empilweni yakho nje ngalo liphupho leli. Into ebalulekile zama ukuthi-ke ube umuntu othandazayo nofastayo kusuka njalo ngo-6 ekuseni kuya ku-6 ntambama. Usebenzise la ukuthi Deuteronomy 28 verse 1 to 14 noma usebenzise u-2 Chronicles chapter 31 verse 2 ya ku-10. Uzokwazi ukuthi-ke whatever uNkulunkulu ayiveza ngale mvula ukwazi ukuthi isheshe manifeste ngisheshe ibonakala empilweni yakho. Asikhulume-ke ngephupho lesihlanu. Iphupho lesihlanu uma uphupha izimbali. Uma uphupha izimbali kusho-ke ubuhle, kusho i-compassion, kusho i-pleasure, kusho i-kindness nokuzuza empilweni. Futhi kuwuphawu lothando longasekho nothando lomvelo enqaba. Uma uphupha iy'mbali kungasho ukuthi umuntu okwazi ukuveza uthando, umuntu ojabulile, umuntu onentokozo nabanye abantu noma obajabulelayo abanye abantu. Uma uphupha uthola iy'mbali noma ama-flowers lokho kusho i-favor from kongasekho kumvelo enqaba. Ukuthola izimbali kumuntu wobulili obuhlukile kungasho ubudlelwane futhi kungasho umshado. Ukubona imbali ephusheni lakho futhi kungasho umuzwa wenjabulo onayo ngezinto ezithile ezinhle. Futhi ngaphinde kusho ukuthi uyakwazi uku-appreciate abanye abantu futhi kungasho izinto ezinhle empilweni yakho. Liphupho leli futhi kodwa bamconnecta kune-relationship. Sometimes lingasho ukuthi umuntu onothando towards abangani noma umndeni. So zama ukuthi uthandazele ukuthi uNkulunkulu azame alethe ama-revelations ngalokho. Sisebenzisa uJeremiah 29 verse 11 to 13 iy'nsuku nje ezimbalwa uzobona amehluko. Iphupho lesithupha uma uphupha ufishi. Ufishi uphawu kwevanga ukubonakala emaphusheni. Linemeaning ikakhulukazi kodwa futhi lingasho iy'nkinga, lingasho ukulahlekelwa injabulo
isikhathi sokulahlekelwa injabulo esizayo empilweni yakho. Kungasho ukuthi i-disappointment uma uzibone lezi inhlanzi zisemanzini angcolile noma emanzini anodaka. Kodwa uma ke futhi uhlulekile ukuzibamba lezi inhlanzi noma uyithola lolo lwandle lolo, kungasho i-disappointment empilweni yakho. So sebenzisa la ke uLuke 5:1-11 uzosho ngoba uphinde lokhu ukubona inhlanzi emanzini kungasho ukuthi kunobizo lokuba ke umvangeli, umfundisi noma umprofeti noma umfundisi nje emsebenzini kaNkulunkulu. Kwesinye isikhathi uma ubona ke ufish ofile ephusheni, lokho kusho i-failure kwi-career yakho, kusho i-sickness, kusho ama-problems in the near future pertaining your life. Uma kufishi bebhukuda emanzini, you need to commit yourself emsebenzini wokuvangela noma ukuhambisa izwi likaNkulunkulu. Ubona ke ofishi njalo lokho kusho ke i-profit, kusho inhlanhla, kusho ubunhlanhla bakho, kusho ukuthi umuntu onenhlanhla, kuyi-sign yokuzuza, futhi kungasho ukuthi soba nama-rewards very soon ngemizamo noma izinto osuke uzenza. Bakhona 3 days fasting and prayers between 6 ekuseni kuya ku-4 ntambama, ubone uNkulunkulu engelela empilweni yakho ngokusenzelana. uPsalms 73 no verse 1-3, Psalms 126 verse 1-6. Okunye ungakwenza la iphupho lesikhombisa, uma uphupha ku-drive imoto. Uma unayo imoto empilweni, uma unayo imoto, kodwa ke uma uphupha ku-drive imoto, lokho kungasho ukuthi nje i-revelation that is open to you. Kodwa uma uphupha ku-drive imoto, kusho ukuthi kuyi-mission ebaluleke kakhulu khona empilweni yakho. Kodwa uma uphupha futhi imoto iza ngakuwe izokushayisa, lelo phupho lingasho ukuthi kunezinto ezimbi, kunobungozi, kunengozi efuna ukuthi ikwehlele wena. Kanti other side, uma ke uthola imoto eyebiwe noma ukhohle ukuthi imoto yakho uyipake kubloko, ngakutshela ukuthi imoto yakho ngenzeka onayo uma unemoto ngeke ilase, futhi kungaba i-sign ukuthi kunamasela kahle ke ayithathe. Be observant, bheka ukuthi upaka kanjani. Kwesinye isikhathi futhi ke uma uphupha ke umuntu eba nekuyitha accident, lephupho leli luphawu olubili, lisho ubungozi, lisho ukufa, lisho ukuphela kwenjabulo kuloyo muntu loyo noma lo osuke ephuphileke. Zama ukufasa kwe-3 days from ekuseni kuya ku-3 ntambama nje umuntu othandathanda zawo. Sengithi uPsalms 51 noma kuPsalms 91. Uma udriver ke i-brand new car, ikeza uNkulunkulu noma ke bonga bakini, la ukhona okuhle okusayiphilweni yakho, kunezibusiso ezizayo. Fast for 7 days uthandaze, so that into le izokwazi ukuthi ke ibonakala empilweni yakho. Uphupha nje ngamanzi, uma uphupha uyokha amanzi, isayini yezibusiso. Kodwa uma uphuza amanzi ephusheni lakho lokububi, kusho ukuthi kunokugula nokuhamba ngengolo nabo kwezinto zakho. Futhi uma uphupha amanzi angcolile, kusho ukuthi kunezinto ezingahambi kahle empilweni yakho. Uma uzibona uhamba phezulu kwamanzi, ngabe solwandle noma sesizibeni, lokho kusho ukuthi unobuthakathi obukhona, kunabaphehlela amanzi amnyama. Kusho ukuthi la kuvulwa umnyango wokuthi izinto zakho zihambe ngolonwabo, in terms of umshado, imali, kulezi confusion empilweni yakho. Asibekelane ke Nkosi yethu, okubalekile la iphupho leli lokugcina, sibaleke iphupho la le-engagement. Engage kusho ke ububi vele ya. Kodwa ke ungakhohlwa ukusubscribe, uyifisela kona kuhle ukuthola kunjani empilweni yakho. Mina ngiyabonga uNkulunkulu ebusise, uNkulunkulu bless abundantly, ukuhle nomusa ukulandela.